Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyi-channel igama kuPastor WeNingi. Sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe. uNkulunkulu make kulonde ekubusise. Whatever you do engathi kungaba impumelelo. Thina ke sibheka la udaba lamaphupho. Nisibekezelele ingane zakwethu ngeke ngakuveza ukuthi sinomcimbi nje oqhubekayo ngomhla ka-26 27 28 and 29 lapha na ke-TUT Art Campus la ngifunda khona. I'm a fashion designer by profession and I'm still a student at the same time. I'm pursuing imfundo nje lokuyaqhubeka phela abantu umuntu ufunda zafa so sisaqhubeka so umuntu uzobe showcase our designs and our work yabo for 4 days so yeah if beku possible ukuthi uthakanize nanizobona imisebenzi yethu ukuthi siyathunga siya design kodwa ke asibheke nje udaba lamaphupho la kafushane udaba olukalondiwe Nkomonde uthi ngithokoza mkhulu kusho ukuthini uphupha ukukhulekelwa umama wakho ongasekho emhlabeni asibeke kanje lento uma uphupha ngomuntu osashona ekhuleka lolu phawu olungabuye nje luveza ukuthi ke empeleni kungenzeka wena njengamanje kuneyinkinga ezithinta umndeni noma mhlawumbe ngenzeka sinje umsebenzi noma ke imali obhekene nazo futhi ke ezidinga ukuxazululwa yabona okwesibili singakubalula futhi ukuthi uma uphupha mhlawumbe umuntu osashona ekhuleka uphawu lungabuye lube isexwayiso sokuthi empeleni kumele uqaphele ngoba kunobunzima noma isimo esibi ongase ubhekane naso maduzane kepha kuzokwazi usinqoba ngokuhamba kwesikhathi sivala ngako ukuthi uma uphupha futhi umuntu osashona ekukhulekela wena uqobo uphawu lusho ukuthi empeleni uma ungabekezela wena futhi ubeke ithemba lakho kumdali ngokuhamba kwesikhathi uzokwazi ukufeza inhlelo zakho ngaphandle komzima obuningi noma ke uzokwazi ukunqoba ithiyo nenkinga obhekene nazo njengamanje yabona ukuthi ngaba ukuthi uyathenjiswa la ukuthi uma ubekezela futhi ubeka ithemba lakho kumdali ngokuhamba kwesikhathi uzokwazi ukufeza inhlelo zakho ngaphandle mhlawumbe kubunzima empilweni noma ke empeleni umuntu obhekene nazo inkinga njengamanje noma obhekene nezithiyo usuyatshelwa ukuthi hayi uma uqhubeka nje ubeka ithemba lakho kumdali lezi ithiyo nalezi inkinga uzokwazi ukuyinqoba ngempumelelo yabona siyabonga kakhulu uNkulunkulu ke engathi ke nganilonda nje nibusise uPaul uhle kakhulu oluvezayo ukuthi kungenzeka futhi omunye angathi no uyo mom uya intercede on your behalf noma ke the spirit of your mom is interceding on your behalf noma ke lo moya lona uyakunxusela kumdala uyakunxusela kongasenhle ekutheni akulwela akubheke akuvikele siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusiseke la ngalesi sikhathi ungakhohlaka ukuthi egcineni bese ulike le video bese ubheka namanye ama video maningi esiwenzile impendulo zikhona ungakhohlaka ukuthi upresse lo like bese ke upressa ke lo notification bell wenza ukuthi basifake video la ube wokuqala ukwazi ukuthi ke nanku lapha kufanele soqosho usukhona usebenzisa uzofunda uNkulunkulu ekulona.